uvuki awu angemsasazela phela kuye angemsasazela phela kuye angemsasazela phela kuye angemsasazela phela kuye singisi yetshone athinta thina Vezela amabalengwe intombi ishela ayasala bekhala bethimfana ukuthi vezela amabalengwe awama. Iphinde ngibingelele futhi kuyimini uMfowakeshe. Indaba ezibhlungu esithulayo ke namhlanje ukuthi ingoma yakwaMlaba ebihlelele ukuthi yoba ngomhla ka-26 December endaweni yaseNkonjane ayisezukuba bikho. Ngiyathemba ke bonke abantu bazuleke isimemezelo esenziwe umongameli wezwe umnumzane Cyril Ramaphosa nesikhathi memezela ukuthi i-country izoba nama-regulations amasha acishe afane ncamashi nalawa ama-restrictions a-level 2. Ngaleyo ndlela ke imicimbi enjengengoma ayikwazi ukuhleleka ngoba manje ama-restriction a-level 2 avumela ukuthi abantu babe u-250 kuma-events angaphandle angama-outdoor events. So ingoma iyi-event enkulu, so kuzoba impossible ukuthi ungavimba abantu ukuthi bebe ngaphezulu ka-250 and it's impossible ukuthi ungathi ayibe khona. It's impossible ukuthi ungathi ayibe khona ngenkani ngoba manje abomthetho angeke kwazi ukuthi uhlele ingoma bese yabomthetho bengabikho kuleyo ngoma. Indaba ezibhlungu ke lezi nami zingiphatha kabi. Sizwe sonke nje sakwaMlaba nesizwe sonke esikhonze ukubuka ingoma siphatheke kabi. Ngazi ke ingoma yakwaMpungose ukuthi yona izogcina kwenzakaleni, kodwa ngendlela okumngayo kuyobuka engathi nayo izophinda ihlehle. Angakezwa kodwa ke mase ngizwile ke ngizokwazi ukuthi ngixhumane. Indaba ezibhlungu ukuthi u2020 usiphuce zonke izinto azosiphuca ngisho ingoma. Mina nje kuzobe ngoqala kusukela ngo2007 ukuthi ingoma ngingayibuki kulonyaka ngoba 2007 nje kusukela ingoma ikwahlophe ekhulu kuze kube unyaka odlula isenguqe bese kuba yilonyaka bengizoya futhi isenkonjane. Ngonyaka ozayo angisazi ukuthi kuzomiswa kanjani ngoba ingoma ngonyaka ozayo bekumele ibe ebasamlilo ukuthi bazomisa kanjani ke ebasamlilo nenkonjane, kodwa ke ngiyathemba kuyoxoxwa shuthi izomela ihlehle futhi iminyaka shuthi ayi indaba ezibhlungu kakhulu lezo, kodwa ke ngicela adlule ne subscribe.